lamukele eNingizimu Afrika, lamukele abalandeli balo abalandeli bakaMaskandi. Ukhetheleza akazange ayisonge izandla ukuxhasile ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo, uxhasa lehlaliso. Ngaphela Khethelezi uNala wamathole funeral wathi ngeke asale. Uyakhumbula ukuthi uNala wangisiza kwisimo sami ngibanjiwe, ngitatiwe. Kuthiwa ishone phansi yasemabhukwini. Kuthiwa ayemaye mfuna ukuhlonishwa yohlonishwa intabathi. Ngathi mina ufuna ukuze emngcwabeni akangeze emngcwabeni ongithandayo akeze kwisimo sami. Saba impumelelo ngenxa kaNala wamathole funeral. Shani ihlombe. Namanje uNala uKhethelezi uMasondo imanager amthandele sishiphi lesi yibona manje uma impumelelo lento shani ihlombe bakwethu. Ziyakhala manje mina ngikholwa mina ngoba mina ngikhuluma iqiniso lokho njalo umuntu mayesizile usizile angabonga mayidaki udake umuntu afusa akwethu siyabonga kakhulu ibonga insizwa osisi omama bakhona la the reason ngikhasile lo mcimbi ngiukhase ngoba ngibonile ukuthi uMaskandi uyahlukana phakathi angena umuntu kaMaskandi kodwa uma ningakuboni lokho nizocabana nodwa. Into esishoyo ukuthi njengoba ngikhase lo mcimbi kanje next year sithi siye eMabhida kithi ngiyigcwalisa eMabhida asifune umuntu ozosikhasa cha mina ngisho kuthiwa kungeza bani ethi Khethelezi ozongikhasa but mabaculi bonke bekhona ni into eyodwa ni uZulu nonke phambili ngoMaskandi phambili ngoMaskandi phambili bonke bafowethu ama-Red Nation ngiyanithanda, ama-Blue Nation ngiyanithanda, akekho engamthandi, sonke sithi uZulu awuye phambili angithi. Siyathemba ukuthi iy'thombe nizoyishaya niyokhombisa umasipala ukuthi hayi bo inamandla lento amabhinqa abambena ngiyathi niyabona. Asijabuleni-ke njengamanje umthandeni uzongena kodwa-ke asibukeleni laba abangenayo. Siyabonga kakhulu konakele manje mina nawe njengamanje siyamfaka umthandeni igqokamele ishombo kaManqele ebuya phesha koyilwandle ngibonile uZulu nekhombi wabathile bonezanga amasondele usakhona umthandeni uyangena ubaphesa Lilizela asithi ni 10 asithi ni 10 yebo 9 yebo 8 7 6 5 4 3 2 1 we are